radio that makes you happy. Inkezo. Seqhuba komunye umsindo phakathi kwakhuzana indlamlenze kanjalo nentokazi eqeda kuhlonisa onyaka uDJ Hlungu. Nginibingelele ngiphinde namukele kuyona ichannel yami ehamba phambili lami igama engumfeze kuntuthuko wakho malo bathi lasibona amagumet mawuthi usemusha kuleli khasi engicela nze show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike okukhulu kunako konke bese uyashare. Nganza kwethu sokuqhuba omunye umsindo phakathi kwakhuzani indlamlenze umfoka Mpongose kanjalo noDJ Hlungu. Sokhumbula ukuthi intokazi eqeda kunqoba lapha nemncintisweni ngathi qoye kuwe wokunqamula unyaka lapha nabanye usazwayo abafana noJumbo lapha kanjalo nezinye insizwe bathi qoke nazo uyapha intokazi ebashayo khona bonke amakhandi. Intokazi iya lapha kwikhasini layo kuFacebook ayifike ayibongela abantu abaningi ke babo badlulisa ukuphawula kwabo lapha nakuye ipost ebefakwe uye lapha intokazi uDJ Hlungu uthe lapha yasibuya futhi yosho ukuthi intokazi uthi thanks lapha ubhodi ukhuzani ngemfundiso zakho ke lapha abantu abaningi abaye bamangala ukuthi hawu ka lentokazi isondelene nokhuzani lapha ngangokuthi mhlambe isiyobonga imfundiso zakhe lapha nokhuzani. Ukhuzani apholisanga amaseko lapha nohambo wayo kule post wafike waphawula kuyo le post leni wasesho ukuthi yeyi awukahle wena ngikwaze lapha mina. Abantu abaningi impela bahambe bashama screenshot lapha nabasabalisa le comment kanje lapha nenkundleni zokuxhumana ke lapha okwenza intokazi ukuthi futhi iphinde ibone le post ke yasiyana lapha yayobhala ukuthi ukhuzani ungatheli abalandeli bami ngamathi please do. Abantu abaningi ke bamangela impela babona ukuthi ziyakhala ngempela enesikhala mawala ke kuyona le kule post ebebhalwe intokazi uDJ Hlungu. Nabanye ke baye basho ukuthi mhlambe ama fake account la sebenzisayo, kodwa ke mina nje ngizibonele khona kukhuzani lapha iyona account yakhe esebenzile. Ngibonile lapha ama notification ayengena lapha ekhasini lami kuFacebook lapha kuphawula yena lapha ukhuzani kwintokazi uDJ Hlungu. Nganza kwethu engakuthini kwakho ukuphawula mayelana lodaba hambe lapha ku-comment section ufike udluliso wakho ukuphawula bekuyona udaba ngenithulelo namhlanje lolu nubo sokuluhle. Nganza kwethu ningakhohlwa ukucomment nokusubscribe nokulike nokushare. Nibe lo suku lomnandi ngithanda yabareulalelo umuntu umemezana umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi yigula likajama